La ngiphethe ingingila. Ingingila uyayisika kanje. Umuntu uyaphalaza akasakwazi ukudla. Hawu, inkukhu kadidla ubuhlala. Asakwazi ukudla. Uyaphalaza ukudla kuhlali. Uyayithatha uyayiklina kanje, uyafaka emanzini, uyamphuzisa, uyamphilisa umuntu. Useyaphalaza uphelelwa amandla akakwazi ngisho ukwenzani labantu ekuthiwa ama-ulcer. Uyayithatha ingingila yenkukhu kanye noma kuthiwa inyongo kuphela, nayo futhi iyasiza lokho. Inyongo-ke uyamgunyisa umuntu inyongo yona kuphela, kodwa kwamanje ngisakugxile la kwingingila. Uyayiklina, ufaka amanzi, umuntu uyamphuzisa. Lo muntu ekuthiwa usehlule udokotela usehlule ini. Uyafaka amanzi, uyagoqoza, uyamphuzisa, umuntu uyaphila. Ngiyacela subscribe kwi-channel yami khona uzobona okunye okulandelayo engizokuposta. Ngiyabonga kakhulu. uMakhosi Mkhize lona, amen.